singabanga umsindo futhi lithanda la amafoni. Hayibo. Ngiyalazi lelizwe. Sibo! Usibu. Wait, man. Do you know that guy? Yeah, usibu uqashe ngenhla kwasekhaya. What? Nakhe-ke kasibu. Hlase. Ima umtshela ubhuti wakho ukuthi usibu uyagwazana. Uyagwazana? Oh yeah, hayi usibu uyagwazana ke mfana wami. Saphelelwa amanzi la for 5 days. Usibu wahamba wagwaza ikhansela. Ngathi inkinga. Kuzomela ngiyolanda isibhamu sami lapha emotweni. Kufanele isho eli. Beningasho ngani? Why are you so proud of Usibu? Usibu is cool, bro. But Usibu is a criminal. Yeah. But he's cool. Uyazi usibu usizo kanjani lemphakathini? Usizo. Yeah. Hey. Kunomama ophethe kabi la ngenhla awuhambi umphathisa. Usibu mfethu ngiyawasha nje lana. Hey, hamba uphathisa umama kungenjalo ngizokugwaza. Hayi. Okay, Mamura. What is so cool about that? He made you do something against your will. Iwili. Bra. Yini iwili mjondolo? Loya mama mfethu edinga usizo. Ngaya kuyena, babsiza, wangipha nani. What? Bro, why are you so happy about this? Ukuthi bethu na understand. Usibu mfethu la ikasi ngathini ufana nehero. Yabo uyihero. Ukuthi nje uyasibamba inkunzi lapho nalapho. But otherwise, awuyihero usibu. How is he a hero and robber? Ubethu na understand. Yabo usibu la ikasi bethu ngathini. Unjengo Robin Hood. Yabo Robin Hood usibu. Robin Hood wala ikasi. How? Well, Sanibona baba. Awe, sawona sibusiso njani? Hayi cha, siyaphila baba. Aha. Ngizwa kusuka kusethenga iTV entsha. Awu impela. I-flat screen ubhaza into engaka. Abanayo iTV kuloya muzi baba. And kanjani sibanikezele yakhe endala. Ngangithokozisa nje lokho impela. Ngibaphe nje phi? Impela baba. Hayi. Ngathokoza nje kakhulu. Hayi. Kulungile mfana sibusiso, kulungile kuzoba njalo. Hayi. Ngiyabonga baba. Yeah. How is that a good thing, bruh? yabona wena we understanding impilo yasemjondolo. Hayi, usazo understand kodwa bra. Usazoyithola impilo yala. Eish. Kanti uboss ubuya nini? Wona Lokishi. Lokishi, awunayo isign lapho? Lokishi, ngiyaqala ukubona ngala owakephi. Angihlale ngalapho yabo. Kunomunye isinawo uthathe into ucintwana yami ifoni. Manje ngizolanda yona. Oh, ingakho uphethe nentshiza nje. Iyabonakala. Hayi. Ayina inhlamvu mfowethu, ayina inhlamvu. Ukuyothusa nje bengithi ngiyothusa lapha. Ubheke Lokishi ngabe ngiyakuboleka ke inhlamvu manje ziyabiza. Hayi. Angidingi inhlamvu vele ngiyoyisabisela nje lapha hayi into ethini. Hayi, uma shegrendike Lokishi. Dake Lokishi. Khona. Oy. Sho, asambe. Hayi, mina ngizonilinda la. Hambani. Hey, usibuka akekho. Uphi mjida mfethu? Mayengekho lapha esitolo. Ulapha ngenhla. Mayengekho ke lapha usejele. Oh ya, uyathanda ukusibuka ejele.
Oh, nangu bu. Uze ngapha. Bhuti, uyena lo bhuti wathatha ifoni yami, uyena. Mina wenzeni wena? Akuyena lo, akuyena. Siyaxolisa bhuti, siyaxolisa. Asamba, akuyena lo. Kodwa uyena lo. Yeyi, akuyena, asambe. Bhuti, siyaxolisa. Lokesh. Awushiye phansi leso spam.